ngoku uba uapha uzondibhampela ubhampela abani ke sondibona ukuthi siyaxabana nawe ndiyathini nawe ndikugadile in sowuthetha ezonto is because uyazibona ngokuba so right. Manje kahle wena shuthi wena ubungangithandi nje ngoba mhlambe ukhalela imali yakho noma ukhalela. Andikhaleli mina imali yami. Ukhalela imoto yakho. Andikhaleli imoto yami mina. Manje inkinga ikuphi? Hayibo ndincede sithemna. Ndincede. Ingxaki yami uyayazi biphi wena? Ingxaki yami uyayazi ba iphi? Andisho uba imoto suhamba ngayo sithe. Andikhaleli imoto yami. Mandubone umsebenzi wemoto uba yintoni umsebenzi wemoto. Mandubone umsebenzi wemoto wena uthi ushota ngepetrol wena sithe ufune kuma imali ndikhuphi uyasebenza intoni isebenzayo mina yini manje uyalungisa ufuna thini vele wena ufuna thini intoni ufuna ayenze lo bhuti ndibiza ukuthi azolungisela because wena ufuna ukuthetha nami into yazi wena ukuphuza utywala ubhema intsako yakho ulale qha kuphela uyona into yaziyo ke so akho into ozobe uyithetha nami ke ndimbize bazondincedisa wena maybe uzawuvuleka apha engqondweni apha enhloko zophaphama yazi bhuti wami ndaziyala apha yabona bhuti wami njobe ekhala ukuthi okay ngibhema insango mhlambe angivele ngiyilalele yabo bhuti wami ikanje bengaxelanga kuyo yabo ngokusini lapha endlini mfethu eyingeke ukukhuluma kuningi mfethu yabo manje ngagcina ngidecide ukuthi angivele ngishayele impahla yabo ngirelaxele yabona mfethu yabo because angifuni lokhu ngikhuluma njengamanje mfethu abantu besifazana abantu abangathini yabo so makwenza Mbukelo hlelo silungisa umjolo masikubingelele sikwamukele yalazi udaba igama lami ngingudlala Matifana and I'm the next big thing in KZN njengenjwayelo yalazi udaba uthi sesithande kakhulu mengabe usubscriber ushare uphinde futhi uengage kuyona le channel just nje ukuthi sibone ukuthi kuphawula kwakho kuthina inkundla zokuxhumana khumbula ke mawukuthi ke uneyinkinga ezithinta umjolo ufuna thina silekelele lula kakhulu ongakwenza umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com email address leyo ongakwazi ukuthi uyisebenzise siyathanda ukubona futhi support yakho njengoba sibheke 100k subscribers ukuthi uphinde futhi udonate ngaloko oncane ongakwazi ukuthi udonate ngako just ukuthi usize le show ukuthi ikhule sikwazi nokuthola imfanelo ezisashoda ukuthi sikwazi ukukhulisa ishow yethu khona uthanks lapha phansi pressa wona mase uyadonate ngaloko oncane ongakwazi wena njengelunga lomndeni wethu ongakwazi ukuthi udonate ngalo njengoba ekhona ama prize ehlukahlukene agcineke lapho tshela abangani bakho ihlobo zakho na wonke umuntu osendelene nabo uthi yazini khona channel ebizwa ngokuthi umjolo show and khona futhi ishow ebizwa ngokuthi silungisa umjolo ake sibone ukuthi namhlanje sibheke indaba zobani bafuna ukuthini kuthina singagcinjwe ngokuyibheka kuphela kodwa sikwazi nokuthi sithole isixazululo sakhona ngiphelezele sibone ukuthi indaba esiletha namhlanje ihamba kanjani ekabani and futhi sizoyilungisa kanjani ungakhohlwa lekhaya asilwi siyalungisa asambeke Olweni babukeli igama lami Mjinguphilile wakwaMajola sibhalele kule show kuba ndifuna ndincedwe kumjolo wami ndiyathemba banizawuncedakala awusangena thina amavulandlela uyazi sangena thina kwezwakala uyazi leyo ngoma leyo mawukuthi awuyazi ke quiet I know usele lalela mase sihleli kanje yalazi udaba asilwe sizolungisa nawe mawukuthi uneyinkinga ezithinta umjolo kulela kakhulu umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com email address leyo oyisebenzisayo ukuze ukwazi ukuthi mone inkinga nje ezithinta umjolo ngenze ukuthi akuperforme kahle ekamereni umuntu wakwenza izinto ongayiboni kahle ufuna mina ezudlala Matifana ngingenelele khulileke mina neteam yami ngakwazi ukuthi usithembe sikulungisele inkinga zakho ezithinta umjolo yazi ke masihleli kanje ukuthi sisuke solungisa ukhona umfowethu esinaye la sikhuluma naye ukwazi kabanzi ukuthi ngempela kwenzakalana emjolweni wakhe nanokuthi kungani ezithola ekwishow namhlanje mfowethu hamba kanjani ngiphila my brother hamba kanjani I know yonke into iqondile mntaka baba siyajabula kakhulu ukuthi mengabe ufonelwa kwishow ukwazi ukuthi ufike ube khona ukuzozwa nje ukuthi yini lokumele uyilungise thina igama lakho silitholile ngoba umuntu osibhalele kwishow ulishilo but umbukelo obuka ekhaya akana idea ukuthi ubalo phambi kwethu before nje siqale yonke into asiqale ngokuthi uyi-introduce ethi umbukelo obuka ekhaya mina futhi ngiyabingelela ngijabule nokuthi ungimeme lapha endaweni yakho futhi igama nguSithembiso ngakadlamini Sithembiso Dlamini siba likhulu amen siyabonga kakhulu mfethu ukuthi ukhona la kwishow namhlanje nanokuthi uzofind out ukuthi ngempela kwenzakalani uyazi ke lekhaya njoba negama lizisho nje silungisa umjolo kusho ukuthi sizolungisa la sibone ngathi kunakele khona yilapho ke la singena khona uma ungangixoxela nje mina njengomuntu ongazi lutho ngomjolo wakho
kodwa njengamanje sengifakiwe ngoba umuntu wakho ungifakile phakathi. Umjolo wakho umjolo kanjani? Hayi bhuti wami engakusho nje umjolo wami hayi uright. Awunayinkinga bengingakasoli lutho kodwa nje yonke into ihamba kahle. Okay, mongangichazela ngomuntu wakho mfethu umuntu okanjani, unothando, unekhe, kwenzakala nje for the past years nindawonye ububona yonke into ihamba kahle? Ya mfowethu ngingasho kanjalo impela ngithi hayi yonke into ihamba kahle njengoba isahamba kahle namanje uyazi ke phela emjolweni kuba khona lawo mathize yabo yonke into iyenzeka yabo kube khona uxabana kodwa kuphinde ngoba masixabene siyakwazi ukuhlala phansi silungisa ibona leyo. Okay, thinta indaba ebaluleka kakhulu mfethu ukuthi menixabene niyakwazi ukuhlala phansi. Mhlawumbe mengabe uthola i-call evela kuthini ukuthi udingeka la kwi-show and kudingeka ukuthi uhlale phansi nomuntu wakho ngoba khona indaba enifuna ukuyilungisa. Awubanga nako mhlawumbe ukuyibuza ukuthi why ningakhuluma ngendlela ezekuletha lekhaya? Webhuti angazi ngoba kumanje ngisaqayekile nje ukuthi amakhamera kanjani yabona. Kodwa ke phela ngokumhlonipha njengomuntu wami nginikile isidima sokuthi ayake ngizehlise ngizwe ukuthi yena yini le afisa ukuthi silungise noma le akhala ngayo angazi kahle. Njengomuntu omhloniphayo futhi umuntu omthandayo, mongangichazela nje mina udlala amatifane umuntu ongamazi, ungamchaza ngokuthi umuntu onjani imama lakho? Mhlambe yena umama. Hayi umuntu nje okahle unomoya. Yebo phela umuntu wesifazane kodwa unomoya ophezulu kodwa hayi yena akukho kubi mhlambe engachaza. Akahluphi. Hayi lutho bahlupha phela abanye. Bengakazi futhi bengakazi nje ngathola ukuthi khona la hlupha khona noma ngasola ukuthi khona la hlupha khona phela kodwa phela naye umuntu wesifazane yabona noma ngingakazi kuvele ngakimina kodwa nje hayi. Okay, njengoba mfethu ke manje usukhona la kwi-show uzofind out njengamanje. Angazi ukuthi uzothola okuhle noma uzothola okubi kodwa siyabona ukuthi kunenkinga ekhona ebudlelaneni bakho. Ngenzeka ukuthi u-aware of it noma wenakile. Ngokubuka kwakho ke lezisithembiso iyinkinga emjolweni wakhe into engekho. Futhi awukho umjolo ngena inkinga mfowethu. Awukho umjolo ngena inkinga kodwa njengoba bengibese ngishilo naseqaleni ukuthi hayi okwamanje hayi mina ngesingambe ngakasoluthi ngesingambe ngakasoluthi. Okay. Kwisayidini lakho ku-100 asilindeke ukuzwe la mama isayidi ukuthi nakhona ngabe ku-100 na noma khona la umama ashoda khona kuthi ke mhlawumbe unembuzo ethi kuyoba nini kodwa ehlalela ubala kukhona la ashoda khona. Mfowethu uready ukuthi uthole ukuthi umama ufuna ukuthini kuwena? Hayi akunankinga futhi ngiready. Okay, njengoba ubonayo mfethu la sine-crew esebenzisana nayo okuyiyona yenza isiqiniseko sokuthi yonke into ihamba kahle. Meniphakamela umoya iyakwazi ukuthi in-calm down umoya wenu ehlike. Ngale kwaloko futhi yenza isiqiniseko sokuthi mengabe kufika la ekutheni wena uphakamisa isandla asigqugquzeli ukuthi abantu besilisa bashaya abantu besifazane lekhaya. Ingakho senza isiqiniseko sokuthi nobabili ni-safe futhi akufiki la kutheni nize nishayane khona. Kanti kubuye kushaywa nini lapha? Sengisho lo mengabe kufika lapho ba. Mhlambe uma ucabangela kungenzeka kufike lapho. No, angeke kufike. Sengenzela nje ukuthi imithetho yalekhaya ihamba kanjani. Naso siyabonga kakhulu. Ake siboneke imbukelo ukuthi ngempela kuhamba kanjani. Usithe alithole lento imama lakhe elifuna ukuthi limtshele yona noma elifuna ukuthi limazise yona. Uyazi ukuthi sine team lekhaya esebenzisana nayo kuyiyona ezosilandela umama imbeke la sikhulume nayo sithole iside lakhe njengoba sesilitholile elincane lapho wethu ukuthi kuhamba kanjani. Emva kwaloko sobanikeza isikhathi sokuthi bakhulume then uyazi ukuthi thina ilapho ke singena khona ukuthi silungise imijolo eminingi yahlukahlukene. Mawukuthi nawe unenkinga ezithinta umjolo kulakhulu ongakwenza umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com. Ake siboneke ukuthi umama mefika indaba yakhe ihamba kanjani nanokuthi silungisana kanjani. Naleke ithimba njengamanje liyosilandela umama limbekela eduze sikhulume naye. Dadewethu kunjani? Kunjani? Hayi no, siyaphila nathi. Siyajabula ukuthi ungacinjwe ngokusibhalela kwi-show kodwa ke uphinde ufike ukuthi ke uzokhuluma nomuntu wakho. Fortunately now sengikwazela ukuthi ngikhulume naye wayinena kodwa ke angisizwanga sonke isitori. Ngizwe nje lokho okuncane. Mhlambe sike nje sithi ukumkhohlwa kancane mina nawe sikhohlwe yena. Sikhulume nje sobabili. Kahle yini ekwenze wazithola usubhala la kwi-show namhlanje? But into enenze nibhale apha sithandanile noSithe. Besiphofu siyathandana ngasho siyathandana. Okay. Ngoba sihlala endaweni eyi-1. Sure. uSithe ukuthandana kwami naye
ndimfumene engasebenzi ndisebenza mna Okay. futhi ndisebenza kakuhle so kuthe ke ngokwekuhambeni kwexesha ndabona uba ngoba kasebenzi sahlala phantsi saplana ndacinga ukuthi masithenge imoto mna yena azoyiqhuba sisebenze ngomsebenzi wo-Uber emgaqweni Abi-Uber. imoto so saplana ke siyithenge nyani imoto umnandi futhi savumelana so kuthe nje emveni kwenyangana sithenge imoto ungitshintshele akunguye Usevele washintsha-ke mani. uve watshintsha akabi nguye lo ndimaziyo besikade sibambisene. Okay, so ngoba ngiyazi vele iy'mpendulo uzozithola manje njengoba esela ngokubuka kwakho mhlampe yini emenze wazi washintsha njengoba eseshintshile manje ukufika kwemoto noma kwenzakala kanjani? Ngasho futhi ngathi kukufika kwemoto because zonke izitayela uzenza ngoku sekhona imoto. Okay, useney'tayela manje. Unezitayela. Mhlampe iy'tayela ey'kanjani? Uthi ayiqaphela imoto iyabhadalelwa mos. So sasiplane into yobana qho ke njengoba nami ndisebenza khola month end so ke naye month end uzophatha uzonikeza imali yantoni because imoto ibhalise ngamos. Okay. Kuyafana uba yam phofu yam so ke ngoku uzawuthi ke ngoku yena xa isebenzayo month end andinikeze imali mna nditheni ndiyobhatala imoto xa bashota khona ndizamgcwalisela futhi ewe. Okay. Maybe uyenze nje inyangana loo nto Washiya kanjalo. shiya kanjalo. Okay, shuthi manje indaba inemoto okuyikuphi futhi okunye obonayo ukuthi hayi usemjolweni futhi akasandithandi akasandinika ithando akusenguye kodwa wena usamthanda. ngiyamthanda mna. Okay. Mfowethu uphiliwe uyakhala la mfethu akekho happy. Uthi lokho wafika imoto wadrayisa nje iy'nyanga ezimbalwa kanti nanikhulumile emva kwaloko awuhambi yani. Hayi bhuti wami angazi ngempela ukuthi ngaphendula ngithini lapho kodwa yini le yathi uyayibona ukuthi sishintshile lokwafika imoto mhlambe yini le wrong engiyenzayo angi-understand. Mhlampe dadewethu angingaloke ngimngene yabo angivele ngimnike nje isikhathi ukhulume nomuntu wakho then mina ngizongena nje izinkulumo iqhubeke okwamanje kodwa angimnike nje nikhulume then ngizobona ukuthi isixazululo soxazulula kanjani. Kwenzakalani wena? Ngani isithembu sami ngoba phela awungichazele. Sengishushintshile akusenguwe like nezinto zasendlini ubuzenza awusazenzi ngendlela sithe andazi ba why kwenzakala ntoni. Angi-understand Sithe anesa sigqibe ukuthi mangabe sewusebenzile month end unikeza imali ngiyobhadala imoto ni. Yeah. Mashoda futhi uyayazi ukuthi bengikugcwalisela futhi ungabuza into ezininzi so manje into oyenzayo wena imali kokuqala awusanikezi ngendlela sasithethe ngayo awusenzi ngendlela sithe unguwe nje andazi. Isithembu sami yazi nawe uyazi ukuthi emgaqweni kubhiza kanjani yabo so imoto futhi uyakhumbula ukuthi imoto ike yaphuka so kuyakhosta ukuthi lapho kumele sithathe lo mali silungise ngayo. Still lo mali yaphuma kuwe. Alena thatha emholweni wami ndalungisa imoto. Yeah, phela ngithi ngikhumbula ama expenses wemoto ayemakhulu kakhulu so le vele sasesivele siqalile siyenza ngayo imoto bingeke ikhona ukunele ukuthi ilungise. Hayi bese. Hayibo. Hayi yazi nje understand why. Wena uhlunyeka ngemoto nje emgwaqweni uqala umgwaqo nje nabangani uyaphuza utywala andazi ba why. Sithando sami kodwa phela abangani abangeni lana ngithi. Abangeni vele ndiyazi. Anele ukuthi imoto ingabikho 2 days endlini. Ubuza imoto eyiphi sithe unishout. Dinga understand bakutheni uzonishouta unganithetheli kakuhle. Awusakwazi wena ukuhlala nami nje sithethe kakuhle nje sithandane awunike ithando endlini akusenguwe uyanishouta ndenza yonke into ubuya nje emsebenzini ubuya ushaya ugwayi wakho ushaya ubhiya wakho uyahlamba uyalala awungikhulumisa uba busy nefoni mase ngithinta njengontombi yakho ungitshela ukuthi ukhathele. Kodwa sithando sami lokho phela kunakusinto ongaziyikhulume phambi kwama TV leyo hawu kodwa ke Seyini inkinga yakho? Cha mfowethu ngathini mfowethu anginayo inkinga. Unayo mfethu inkinga lokho wafika imoto uhambela kude umama usamjabulisa nangu uthi awumthindi manje
into ethintayo ugwayi nobhiya kusho ukuthi wena uma uzibhemele waphuza uqedile umama womjabulisi wagcinane nokujabula umama hayi lokho phela ngeke ngikuphendule kuwe lo kodwa umama uyazi ungifakile-ke manje umama ey'ndabeni zenu ngikhona phakathi and ngizolungisa ukuthi mina ngigcineni nokumjabulisa umama ugcineni nokukujabulisa usitheni Ngiyokudala usitheni. Anisamazi anisakwazi wena. Hawu. Into yazi yokufike nje. Noba nje siyawusanika ithando, uyayazi lonto. Ey. Since ndakucingela impilo yakho. Since ndakubona ukuthi ano umuntu wami akasebenzi, manenza iplan, ngiyayenza iplan ngoku. Jikelwa nguwe ngoku. Yanijikela wena. Qala. Yo hayi bethunana. Kodwa phela sisandla sami hayi indaba yemoto nabangani akuyona ukuthi mhlambe iyona ekwenza ucabanga ukuthi mhlawumbe angisenaso isikhathi nawe Mina ndiyacinga. Kanti ndanizamela ukuthi masizise sonke endlini. Wena imali uyayitya. Awucingi noba mawuthatha imali ndikubona kanye awuyibeki noyibeka wena imali. Awusave. Sandisama amaphutha ayenzeke uyazi makusuke kwabamqala kancane masuke kwabamnandi yabo. Yho. so wena uma wenza amaphutha uyaspenda Mfethu ayikho i-out engaspendi mfethu. uspenda uzispende nangemali kumele ngabe Iyanceda. Iyanceda. Mfethu uyazi mfethu mawumjida wena mfethu. uma wenza amaphutha uyashintsha wena lo muntu benithandana but njengamanje Sathandana namanje. Akusafani Zindaba nje. ukuthi besithandana into kanti yini inkinga yakho? isho nje yabo i-email engenile ethi besithandana kahle but njengamanje izinto Alisekho uthando sawusanika uthando. Uthetha inyani phakathi kwabantu. Jongiwe ngomhlaba wonke. Thetha inyaniso yodwa. Ngifuna le ntombi zakho zikubone ukuthi unjani. Ngifuna zikubone mina. Sukela namhlanje. Zona ezohlela unyuka uhlika ngazo ngemoto yami, emali yami. Sendo sami kanti phela kanti abantu abasamele ba request manje noma shuthi mina amantombazana ma requestiwa abantu besifazane. Ipho imali uyenza ntoni sithe imali because nalo mali yonke into seyixhomekeke kuma endlini sebo yaqaphela. Yonke into yasendlini ixhomekeke kuma. Kodwa ikhona into esingenisela imali thina. Ngaphandle kwalo wami umsebenzi kodwa ikhona into esingenisela imali kodwa ixhomekeke kuma. Kefana bandimi indoda kulandlu mos. hey yabo se indlela mfethu ongasenzi kahle ngakhona umama usebone ngazi ukuthi uyena indoda kube kuwena indoda Dim mos indoda. yabo Hayi butwani. Ngifana ubunike bonke nje ubudoda bakho. Hawu. Cha, dim kaloku indoda. Lams. Ngifana ubunike ubudoda bakho wena. Sendo sami usugagamela manje yabo le ndoda izolokhu manje nayo lokhu ikhuluma la nalesikora sayo lesimanje mama musukuyenza le nto lesendo sami yazi mina nawe kumele ngabe sihlale phansi endlini sakhuluma ngale nto kunokuthi ungibizele wonke lamakamera. sesihleli ke manje phansi mfowethu asikhulumeni sithole isixazululo yini lekushintshayo yini lo ngekho happy ngayo ukuthi umama azakhalaze kanje ngoba umama uyakhalaza mfethu mothi uyabheka akakhalazi ngento eyodwa ukhalaza ngokuthi lokhane kufika imoto wena awusamnika isikhathi ukhalaza engazuthi usole engazuthi ubhizi namantombazane yena usumkhohliwe phezu kwakho konke ke injabulo akasayazi yabo wena esikhundleni sokuthi ujabulise yena uvela uyibhemele uyiphuzele ushiye kanjalo akasazi nanokuthi lifaka kanjani Buda yami now you understand. La emgaqweni shaya iUber yabo. Phuma ekseni ushaya iUber uhlala uhleli iqolo libabhlungu mfethu udriver mfethu imini yonke mfethu now you understand nje Unenkinga yeqolo yabo. Anginayo inkinga yeqolo. Sukela nini? Sukela nini kodwa soba nenkinga yeqolo? Wayiziba nenkinga yeqolo ngoku? Yo hayi bethunana bakuvise kahle. awumtsheli ngani umama uthi unenkinga yeqolo Cha. nginayo imbiza mina ngizokunika imbiza uma unenkinga yeqolo Hawu mfethu nawe yazi mfethu mahlala ushayela iqolo liyakuphatha mfethu yabo. So ngeke mfethu namhlanje uyaxina nakusasa uyaxina nakusasa ngeke mfethu hawu ufuna mfethu. njalo wena mama Ukunikeza nje uthando. Awunikeza uthando. Shithi mama ngisakunika uthando. Hayi awunikeza wena uthando. Noba sendithi ndiyakuzama wena uyanitshawutha. Manayi mama. Kanjani? Uthi kanti uthando ukuthi mina ngihlale ngiqinile noma uthando ukuthi ukunika uthando hayibo yini la ngizokufundisa ngokuthanda. Ngizokufundisa ukusukela namhlanje uthando apho wena wafika unikeza uthando kahle siqala ukukubonana ufuna ngizokutisha uthando ngoku apha kwabantu. khona nokunye okumfundise kona Hayibo ufuna umfundise nothando awu mncane. Lo muntu lo uyazi ufike kuma empilweni yami si right sithanda nakumnandi ndize ndifike buti kweli plan uba manizami imoto for ukuthi makasebenze because ngibona uthando lwakhe benikeza lona uyayibona kanti uthando lwe fake man lutho uyabona ubuzile emalini yami wena man phela mfethu ngeke ngihlale mfethu ngiqine njalo namhlanje ngiyaqina nakusasa ngiyaqina hawu ngeke mfethu nami ngumuntu mfethu angisumshini phela lo phela lathanda look hawu lo mfethu uthanda eniqaleni angasaliboni manje umama
angazi ukuthi ngoba mina ngisamnikeza futhi ngicabanga ukuthi lingaphezulu nalo lengamnika lo saqala angazi nalokho akhuluma ngakho uyazi uyadlala shame mengabe ubheka wena awubona umehluko kwizinto enanizenza kudala nezinto ezenzeka njengamanje awubona umehluko ubona kufana okay mfethu noma ukhona phela umehluko kodwa phela uyazi angithi umjolo mfethu ngeke uhlale ongabikho umehluko mfethu yabo kodwa ke nje mfethu awu njenge out mfethu awu yabo umama unokusola futhi ukuthi wena ngale kokuthi imoto ikushintshile but yona le moto kunokuba uyisebenzise ukuthi uthola ama-customer kodwa uyisebenzise ekutheni uthathe iy'ntombi zakho uhambise abangani bakho kutheni ukuphawula kwakho lapho hayi bhuti wami yabona lokhu kwemoto bhuti wami kuye kwenze ukuthi imoto njengoba ithi ayilalanga ekhaya mhlambe for 2 days yabo ngangiboleke i-out yami nakhona nayo ithe inesimo esiphuthumayo yabona so kwaba ilento kanjalo yabona mfethu leyo ngoba engazuqala kum ungazuqala kum no angithi njengoba ngichaza sithando sami ukuthi kwasukoba into nje yabo evele esikhaleni ukuthi okay ngase ngithi hayi no ngoba vele ngizobe ngasipani ayibo leyo nto mfethu ngathi hayi akayithathe mfethu yabo yena waye umuntu mfethu ozoyibuyisa ngakusasa ayibo leyo nto wase eta kusuku mfethu ayibo leyo so ilona phutha ke mfethu engalenza lelo phela shothi njengoba mfethu umama ekulethe la obviously kunezinto angekho happy ngazo yeah kunezinto angekho happy ngazo and useyikhulumile nawe this time manje sokuthi mawukuthi khona izinto ongekho happy ngazo ngomama ukhulume naye khona nizokwazi ukuthi nelungise umdlelwane benu because anikwazi ukuthi nithi niyathandana mfethu anijabulisani nihlezi nibheka lo omunye abhekele uthando lakhiwa injabulo uthando lakhiwa ukuthembeka mengithi ngiyabheka lapha kasikweni njengamanje ayikho injabulo akukho ukuthembeka umama akakuthembi ukuthi ubhizi ukuthi ubhizi wena wenza izinto zakho ubone ngazi ukuthi ubhizi namantombazana yabo ngaphezulu kwaloko injabulo awuyazi kuyimanje ngikubuza umbuzo ukuthi wagcina nini kumjabulisa kwaye wena awusazi hayi mfethu phela ngeleyo nto ngeke ngiphendule kuwena mfethu wena yini ufuna ukwazi indaba zami zasekhaya ngoba ngifakwe yinini emjolweni angingene emjolweni wenu kodwa manje ngizithola ngiyiphakathi kwenu ngoba ngifuna ukulungisela nini mfethu uyambona umuntu njani hayi nawe uyakhaka uyambona umuntu njani unjani mfethu umuntu right udinga uthando isikhathi ukusineke mfethu ngiyamnika leyo into uyakhala nje uthakazi uyanika wena uthando uyanika uthando right yo hayi bethunana yabona bhuti lo muntu kunoba asebenze imali endlini ufika ayifune kum imali manake mfethu sicela ukubuza ikahle kahle sendo sami yini inkinga mhlambe la kimi noma yini inkinga leyo andiyazi nifanele nibuza kuwena nifanele nibuza kwelo nje njengoba ezela kwishow ufuna ukuthola inkinga ukuthi yini intoni ingxaki apha kuwe senizithola senila shuthi kahle kahle wona bafi impendulo sesilindele kuwena angicindezeli wena but impendulo sesilindele kuwena ukuthi mina ukuthi sinikeze impendulo because umama ufika nama problems adinga isolution and isolution la uwena and umuntu ongasitshela ukuthi lo budlelwano siyaqhubeka noma akuqhubeki uwena ongasitshela ukuthi nize nizithola nekule situation enikiyo namanje ngobani uwena okay shuthi inkinga mfethu imoto kahle kahle inkinga imoto nalezi zinto ayibalile umama hey yabo mfethu inkinga laziningi imoto nje ayiserviswa nayo inenkinga ngani nisho njalo ukuthi kwayiyona imoto inenkinga ayiservisiwe akugcini lapho nomama naye awumservice asikho ke kodwa lapho ziningi izinto ongamenzeli zona sinithu yabo mfethu ngikancula mfethu yabo ngiyaphanda sure ayibo leyo nto so mangabe umama mfethu enginikezile imoto ukuthi ngiphande mfethu angithi imoto mfethu uyinikeze mina ukuthi kumele kuphande mina angithi wayeze lona so mfethu okay makwenzeka mfethu shayeka lelo flop noma kwenzeka lelo phutha mfethu umama phela yena sikho isidingo sokuthi aphakamise umoya nje mina njengegancile ngizokulungisa iphi imali yethu amena imali yakhe iphi imali yamama ke manje because manje ukhala ngokuthi imoto iyasebenza uma usho kodwa imali akayiboni imoto mayilimele kudinga imali yakhe ukuthi akwazi ukulekelela kuphe kwami imali stay ukuthi imoto ilungisa imoto mina yonke into enzeke emotweni ndimo ukhupha imali kodwa imoto uvuka ekseni yonke imihla ubuya late qho yonke imihla uthi uye emsebenzini aba imali yenza ngisebenza hayi wena na ngisebenza sithando sami iphi imali uyenza ntoni imali okay sithando sami yazi angifuni abuza ucabange ukuthi mhlambe khona omunye umuntu wesimama yabona akekho omunye umuntu wesimama akhulile nguwe sithando sami uzondenza umntana ngo asuyi ndiyakwazi mina awunongixelela ngawe uzondenza umntana ngo ndenza ipopayi wakho caba ndiligeza lakho andikuboni ngoma yona xa ujola uyandijolela nobani andikwazi
nguwo zaziyo lokho intombi zakho ufuna ngicula intombi zakho andizazi nguwo zaziyo awuhambi nami ekugqibeleni hamba wedwa neetshomi zakho yazi bhuti wami engakusho la okay nami njenge-out yabo Sure. uyazi mfethu singama-out yabo uyabashaya oqaqa fast yayibona izinto ey'kanjalo mfethu yabo mhlampe ngibashayela oqaqa kodwa nganganaki ukuthi shuthi sengenza kakhulu yabo sengigcina mhlampe nomama yabo ngisamnaka kanjalo kodwa nje mfethu hayi mina njengo-out bengisayitshela ukuthi hayi yonke into ihamba right sayibona le nto kanjalo bhuti wami so angazi mfethu umama manje ngasehayisa kangako Yini le kwenza ukuthi uze ushaye oqaqa kumama wakho? Yini le Angibonelisi? Yini le kunikeza ithuba mfethu lokuthi uzube nespace oba nazo phakathi kwakho nemama? no bhuti wami hayi ukuthi anginelisi mfethu yabo Oyintoni? Hayi kwalento ithetha manje uyangicaphukisa manje. Kuthi ushaye oqaqani. yazi bhuti wami okay asibuye la yabo sizoya kulaba besimama bhuti wami yazi njengamanje mawuthi ayibheka lento bhuti wami lo muntu okay sihlalile phansi ungithole vele ngasibani yabo okay sazwana kwaba mnandi yabo leyo nto kwahamba isikhathi kahle lahlala khona bengifika ngokuvakasha yabo leyo nto ngimvakashele ngivaye and then ukuhamba kwesikhathi agcineni athini angihlale naye phansi shuthi kahle ufuna ngimuve in yabo leyo nto uzohlala naye hayi okay njengegancula mfethu nami ngimuveke in yabo hlale nemama kube mnandi yonke into mfethu yabo yena mfethu still lapho saya eSpanini sasipana mina yabo angiSpani mfethu yabo okay athini umama athi hayi no akuhlangene isicebo lokuthi athenga imoto sishaye ibe yabo since nezincwadi zikhona yabo lo okay hayi kwenzeke yabo okay khamba kwesikhathi hayi nalo ma mistake enzakalayo ukuthi imoto yabo yalimala nani yabo gcine ngasabuyeleke egemini ukuthi ngiqhubeke ngibeke imali pheke etafula yabo leyo but mfethu lento lena ibuye ixa ngokuthi imoto angithi wayithenga wathi izosebenza mina Sure. indaba ke mina mangihamba ngemoto mfethu ahlale ngibheka yena ukuthi ngikuphi mina ngemoto ikahle imoto mfethu mina ngiyayidriver nje kodwa igado yena kanjani yini mfethu la ngikhona mina ngibhekene ema-trackini ukuthi ngenzani nobani kanjani ngimi isikhathi esingakanani mfethu Kushuthi kahle wona bafosho ukuthi uyena umama okuphushayo away okugcina kubeka kwi-situation la ukhona njengamanje. Njayami yabona kwesinye isikhathi mfethu umjida yabo okay uyawenza amaphutha uzama ukukhuluma nomuntu yabo umuntu mfethu mayikhombisa unga-understand noma ungakuzwisisa njalo mfethu yabona ngeke mfethu ngiyafika namhlanje endlini ngiyaqatshana yabo okay ngivayo nyolala nasasekuseni lo muntu mayivuka lapha kwakho mfethu yabo leyo nto nakusasa uzobuya ntambama endlini mfethu kuyaqatshana mfethu so thina ungaxabani into esingazosixabanisa kalo bubunikeza uthando wena ngeke saxabana usande ngiyakunika kwalolu uthando nika lona sasingathina siqala ukudibana sobabini ndikuxelele ke phakathi kwabantu bayazi ungekasebenzi ungeke babi nanto usaqhomekeke kuma ubunthanda ubonile ngoku uba uapha uzonibhampela abani ke so nibona ukuthi siyaxabana nawe ndiyathini nawe ndigadile in so uthetha ezonto is because uyazibona ngokuba so right manje kahle wena shuthi ubungangithandi nje ngoba mhlambe ukhalela imali yakho noma ukhalela andikhaleli mina imali yami ukhalela imoto yakho andikhaleli imoto yami mina manje inkinga ikuphi hayibo ndincede semna ndincede ingxaki yami uyayazi biphi wena ingxaki yami uyayazi ba iphi andisho uba imoto suhamba ngayo sithe andikhaleli imoto yami mandibone umsebenzi wemoto uba yintoni umsebenzi wemoto mandubone umsebenzi wemoto wena uthi ushota ngepetrol wena sithe ufune kuma imali ndikhuphi uyasebenza intoni isebenzayo mina nawe yini manje mathule uyalungisa ufuna thini vele wena ufuna thini into le ufuna ayenze lo bhuti ndibiza ukuthi azolungisela because wena ufuna ukuthetha nami into yazi wena ukuphuza utywala ubhema insaku yakho ulale qha kuphela uyona into yaziyo ke so akho nto ozobe uyithetha nami ke ndimbize bazondincedisa wena maybe uzawuvuleka apha engqondweni apha entloko uzophaphama yazi bhuti wami yona ziyala apha yabona bhuti wami njengoba ekhala ukuthi okay ngibhema insango mhlambe angivele ngiyilalele yabo bhuti wami ikanja bengaxelanga kuyo yabo ngokuthini lapha endlini mfethu eyingeke mfethu yabo manje ngagcina ngidecide ukuthi angivele ngishayele impahla yabo ngirelaxele yabona mfethu yabo because angifuni lokhu ngikhuluma njengamanje mfethu abantu besifazana abantu abangathinta yabo leyo so makwenzeka mhlambe ngiphunyukela isandla ngimthinta ngizophelela uzophelela phi ngithi uyabona zikhona into ozicingayo wena empilweni esibhadlileyo zikhona into ozicingayo empilweni osibhadlileyo
Ukucinga uba yintoni umsebenzi wemoto ke qala before uzazi uba uzophelelaphi. Yabona wayazi imali uba yenziwa ntoni kumnquzo uzazi uba uzophelelaphi. Okay. Kwazi kwakho imali uba yenziwa ntoni uyenza ntoni xa usebenza uvuka ekuseni ngaphandle uyaziyo nje hlunywa ngemoto ngoba unemoto Okay. wena. Dadewethu mengabe ngilalela la inkulumo yenu bawu2 ngiyabona ukuthi ngikhona ama-points engiwaphikaphayo ngapha ngakuwena nangapha ngakuyena umfowethu. Wena uchazile ukuthi umfowethu useshintshe ngalokhu nalokhu nalokhu, but at the same time naye uma ekhuluma ubafu ngiyezwa ukuthi yonke into ibihamba kahle up until wena wenza ukuthi nokuthi Lo muntu mfethu uyangigada mfethu. okwenzela ukuthi kube yikona okwenze Ndingakugadi. Lo muntu uyangigada. Ndingakugadi. Lo muntu lo. Ndingakugadi. Hayi. Yo, ayiboyima. Angisingane phela mfethu mina. Ayiboye leyo nto. Ibethunana. Angisingane. Mfethu ungashaya imoto manje umtshele umuntu okay. Mhlambe Yo, ngisaphumule yabo angikho emzilweni ukuthi ngisebenze. Sure. Mhlambe ngizohamba ngijike la egateway. Ayiboye leyo nto. Uyokwenzani egateway? Na. That's why ngicine mfethu ngasamtshela ukuthi hayi ngisashaya i-hour ngiyapha. Ayiboye leyo nto because Sure. manje njalo uma ngimbekele ukuthi hayi mhlambe ngifuna ukujika la ePavani noma ngifuna kumele ngibike mfethu ayibona kumele ngichaze ukuthi ngiyokwenzani nobani kanjani kumele ngikalela isikhathi bude yami ukuthi hayi ngale sikhathi fanele ngabe usuqedile awunanto kalokho. Ezontwana endizenze makutheni. imoto uthe Buti idali bandimenze ezo zonto usithebe ndimkhululela imoto. It's because bendibona uba wenza ntoni eqaleni. Kuthi yabo kusevela ezizitayela zakhe. Ndabona uba no. Awuyazi bafuneka kuthini bona uxelele ba yenza ntoni. Wena kahle inkinga yakhe yini semoto. Andiyazi. Inkinga yakhe semoto. Ufuna isikhiya sakho noma ufunani? Ungasifaki ke zonto ngangena indawo kuzo. Hayi bhuti wami ngeke mina ngikhwane kube mina mfethu isikhiya sakho Ufuna isikhiya senza ntoni imiski? Ntoni enzenzela sona isikhiya? Ngeke ngize kwazeka akhoski yenzifuna isenze into mna. Shintsha indlela yokwenza sithe. Akuzuthi shintsha indlela yokwenza isikhiya mina ngizosenza lutho. Animoto bendithengele ukuthi okay ungifice vele ngiphanda mfethu ayiboye leyo nto. Noma ngathi bengishizile ngale kodwa mfethu ngifice ngiphanda. Namanje noma ngathi ukwenzakalani mfethu ngisazoqhubeka ngibe mnandi ayiboye leyo nto. Akayithathe mfethu imoto yakho ngoba manje ngeke ngisa understand mina ukuthi kwenzakalani. Okay, uyabona ukuthi ziningi izinto afuna ukuyilungisa and njengamanje umnikeza ukhiya akawufuni uyawubuka. Akayidrayivena phela. Ngeke mfethu ngeke ngithi ngishayela imoto kodwa uyena mfethu ohlala egadile. Itracker mfethu reporter ke. Selonto ngiqale nisokubona ba kahle kahle unyawo lwakho luhambi kahle. Ikazi mana wena ugade mina noma ugade imoto. Noba yintoni? Noba yintoni. Noba yintoni. Yabona mfethu manje ungathi usogcina ngokushayela imoto kuphela. Awusamshayeli umama embhedeni. Mfethu uzomshayela kanjani mfethu umuntu njalo mfethu uma ufuna ukuzoshayela mfethu kumele iqaleke sikhuluma uzoyishaya kanjani mfethu hayi mfethu kahle every day. Ngoba mfethu ngibalekela kona mfethu kahle mfethu yabona mfethu ingakho ngicine ngishaya uqaqaba fast lapha ngaphandle ngoba manje mfethu ayiboye leyo nto la endlini mfethu uthi ufuna ukushaya inkonzo hayi ngeke mfethu kumele iqale akushumayela hayi ngeke mfethu hayi ngeke Okay. Wena mfethu usamthanda uphile. Wena uyamthanda nophile. Mfethu ngiyamncane. Uyamthanda. Phile uyamthanda usitheni? Ngiyamthanda usitheni. Nisafuna ubudlelwane benu buqhubeke. Mina ndiyafuna baqhubeke kuye phambili. Kodwa mfethu hayi mangayeka le ndaba yakho uba detective noma hayi ngeke hayi. Ubudlelwane ukuze buqhubeke mfethu kudinga ukuthi nibe kwi-same page. Yabo? Angiyena uDr Love kodwa ngoba seningifakile endabeni zenu. Sengizonitshela ke mina ngoba niyahluleka ukuthandana le. Wena ubona kanjalo wena usahluleka ukuthandana noma? Niyahluleka njengoba nila ngithi nihlulekile ukulungisa izinto zenu njengoba nila. Kube kuthiwa hey mama kanti le ndoda yakho le kanjalo kwenzakalani ngalelo? Hayi uzolungisa uzolungisa lo muntu akalungisi. Uyohluleka mos uyalungisa lo muntu. Awu mfethu Uyohluleka sithe uyohluleka. Bese khona isidingo sokuthi ngibise kwelo. Ulele ubhoni wakho lona ngempela. Buwa phina le khora zabo lezi futhi kahle mina wemama ngisa-understand ukuthi kwenzakalani kahle mama yini indaba mhlambe ubhalele lo yelo phone lo ngoba nizwane noma uyaphinda phela. Okay uyithatha kanjalo wena uyibona njalo stay I can't when ujeke but unje nasendlini lento ayenza apha phambi kwenu isinoda kuyayiqala uhlele nje nasendlini naliphiliswa le hlobo ke endlini xa ngiqala ndithetha naye ube ngathi ndiyachawuta aqale enyuke eqala kubani ofuna yo mfethu Jesu wami ngizolungisa umjolo wakho okuxakayo. Shame. Ukhuluma kabuhlungu kanje. Hawu mfethu uyangixaka mfethu umjolo wami mfethu. Hayi uyabona nje mfethu lo mjita wakho sithandwa sami hayi mina ngi-understand. Uyangixaka manje umjolo wami. Lalela kuye lo phone akulungisela umjolo wakho njengamanje. Yeah. So So mfethu lalela umama nomama lalele wena.
into enihambisane mfethu ngoba impela ayikho into ezolunga njengoba nobabili yabo kuyimanje imiqondo yenu ihlukene nenza izinto ezihlukene kodwa nisiniyathandana Mfethu unayo chair? Asikho ke ngami Ngiyabuza nje. Mosokungifaka endaweni ngene Subuza izinto ungachola unayo iphethe kahle akafani nawe. Nayo xa iphethe kahle. Sami sami uyamkhulumela naye ukhulumela Iphethe kahle intombi yakhe. Khawulinda umamele qala usifundisa ukulinda. Enohlelo ukukhuphuza yona nasendlini bazilinda. Imama ngimtsheshe icherry yami mfethu ikhona and ayibhalela ama-shows ukuthi mina umbiza ngomama mbiza ngophilile okay umama icherry yami ikhona ayibhalela ama-shows ukuthi kulungiswe inkinga ngoba iheavy ngoba wena uDr Love uyayilungisela ngiyayilungisela ingakho-ke ngingena manje ukuthi ngilungise zami kodwa wena ngilungiseli mina ngizama ukulungisela la ufuna ukungilalela wenza lento yenza kumama akakulaleli nawe awumlaleli yabo so njengoba ningalalelani yini ezolunga nami ngabe ungangilaleli la ngeke ulunge lo mjolo wenu uzohamba uzoqhubeka ungadompi next njengoba uhlala nomama ungadompi nalutho yabo umama uhleli naye manje akasevisi buku mama wakho right kanjani indoda yabona le ndaba yakho ama service le manje sanda sami yayibonayo leyo lebhondi lakho selikhuluma ngendaba zezasemacamereni manje wena somtshela indaba zezasemacamereni Utshelwa ngubani? Utshelwa ngubani sithe? Thatha manje service manje yabona lo wena service ake sibuze ke wena ke ya akayitshongo ke masimnyeke uyaservice wena Pendula ngalokho andithi ndime ndimxelele service abuda uyaservice ukusave oyibo phela lo akubaleka ukuthi ngigcine nini kodwa nje mfethu hayi mfethu uyadelela wena balwa ebusweni indlela ligcwele eqhubuso bafethu akazibonisi ukusola bhuti lo mntana angeke ulunge Lo, akazibonisi ukusola lo. ukuthi sihamba la siloke sikhuluma nje into engayindawo asihambeni la sikhuluma into eqondile ukuthi bafethu seniwabonile amaphutha umama washila amaphutha akhe nawe mfethu uyabona la ngathi ukuthi kushoda khona yini ongafisa umama ayilungise noma mhlawumbe achaze ukuthi yena angafisa ukuthi uyilungise ukuthi umjolo wena ulunge buda yami mfethu engakusho ukuthi cela mfethu angangigadi yabo alright mangabe kukhona inkinga mfethu angizi njengoba yenzile manje yabo ngilandile amakhamera nani yabo mina naye mfethu bengazi ukuthi masinenkinga mfethu siyakwazi ukuhlela phansi sidlule inkingeni yabo ngiyaqhakeka manje mase ngibizela amakhamera buda yami yabo and mfethu ayibo leyo into naye mfethu azame mfethu ukungikhombisa uthanda ngihloniphe mfethu angizi ngokuthi okay ngoba nakho yena mfethu onesobho mfethu yabo semele manje mina yabo ngibe isichathalala noma kanjani ayibo because naye umama mfethu esipanisa leyo into ayibo leyo yabo ukuthi ngoba nakho yena mfethu onesobho ukuthi mina semele ngizwe ngaye ayibo leyo nto mina mayithi gquma nami ngithi ayibona leyo nto mfethu ngeke ngikwazi nami mfethu yabo ngigangcula mfethu naye kumele nginikeze isikhathi sami nesikhala sami naye ezokwazi ukuthola leyo nto yakhe igancula lakho mama alikho happy ngokuthi usuke walicontrola kakhulu one utheme ngabe ulicontrola kakhulu labona ukuthi I know izinto zenza ngenye indlela nanokuthi ufunda ukukhuluma naye kahle ngendlela ubone ngazi ukuthi ngalo uyamthethisa lokho kumchase away from you and izinto ezimthola ukuthi azagcine angaspendi isikhathi esanele nayo nokubhema uthe use prepare insangu kunawe ngoba wena ukhuluma kakhulu ngibangisa umsindo insanga yombangisa umsindo so yena meshayela idamu u1 right kunokuthi ashaya u1 service ingakho ke wena ulambile yena naye ezisuthela intuthi yakwayo so kubalekile kakhulu ukuthi izinto nikhulume nibambisane ukuze nenze into right yabo yini nawo ngekho happy ngayo khona nizolungisa lawo maphutha kulona ngabe sithe ngikhalela shintshe ukuthi sisebenzisane njengakuqala kusemnandi sibambisane nemali uyibone imali futhi ndiyibone imali ndiyibone nje kube mnandi njengakuqala sithe because lento yakho intsha andiyazi bivelaphi so ngifuna sibuyele kula kuyandalahle wethu sahleli sibuko kumnandi sibonakala basiyaphambile noba siyaphi akuphela hayi no hayi ngiyakuzwa sithanda sami zozama nami njengendoda ukuthi ngilungisa amaphutha ami lapho nalapho yabo kodwa ngiyacela mama ukuthi ngelinye ilanga makwenzeka vela amaphutha phakathi kwethandelo lethu kungenzeka nje yabo ngoba manje abona oyelo bhoni futhi sezohamba manje ngiyayibona leyo nto futhi angifunde yabo ngifela ukubuyela bhoni mfethu hayi mfethu hayi indoda yelo mfethu mimi mfethu ukhiye wemoto yakho ngoba angazi ukuthi ubelana
No phela imoto yakho le ayathengwa isithandwa sakho. yeah mfethu phela naye mfethu bengamele naye lokhu manje yabo kanjani yabo ngoba nawe mfethu nawe lokhu uthi uyalungisa into angicindezela mfethu akuyingakho futhi ngicela ngimnikeza nokiye Akulungile. mhlawumbe wena mfethu ubusuzothatha imoto angazi Akulungile manje umjolo wakho awulungile manje. hayi mfethu hayi sazolungisa kahle nomama Akulungile yini. akuyalunga mfethu Manje pho yini ekucasulana? ukuthi nawe mfethu uyacindezela yaqina buda yami Ngiyazi ukuthi mina mfethu nebangulaka. Kodwa ngikho ke lapho. Kodwa ngiyazi nebangulaka. alright mfethu alright Usagrand. ngiright Hayi na ugrand. Mama, siyabonga kakhulu ukuthi ubhalele kwishow. Ashuthi ma wena mfethu le nto ebangulaka uyayibona la kimi Mfethu angisho kanjalo. Kodwa ngithi mina ngiyazi ukuthi nebangulaka. And sikhulumile nomama siyakhuluma nawe. Nombukeli wayezwe indaba okusho ukuthi impendulo iphambi kwethu. Yabo. Usungayibuzisa kuze nje uhlanya wena kubalekile ukuthi into yethi alizwa leyo lebhoni lakho ngiyahlanya manje Hawu mfethu. ngoba nakhe mina Steka ufoka uhloniphe ste yintoni na? Yo uyathanda uziveza Shane. Yo. nje mama ngilandela igora nje TV buka Uhappy ngeservice yethu mama uthi ufike kwishow wazama ukulungisa izinto zakho. Andiyabulela kakhulu futhi. Siyabonga. Abanye tawukhona bancede kanje. Yes. Njengoba nami fika apha ekhaya nafuna uncedo. Ndiyabulela kakhulu. Mfowethu, sure owakwethu wena. awakuzwa Singaqhathwa ubani. alright Ngiyazi mfethu ukuthi bangulaka kodwa ke. hey lomthita wakho lo mfethu uyaqhubeka Mbukeli, siyabonga kakhulu ukuthi ubukele episode yethu namhlanje yohlelo silungisa umjolo. Bonile ukuthi izinto zihamba kanjani. Abafowethu banokwenza izinto ekugcineni mase beyabuya futhi beze kubona labantu laba ababona ukuthi benza izinto kubona. And kubaleka kakhulu kunakho konke ukuthi meyabe ubona ukuthi imama likuchesa wezama indlela zokukhuluma nalo. Nawe uma ukuthi nezinkinga lapha nalapha nikhuluma into yenu ukuze nikwazi ukuthi niyilungise ninobabili. Ngaloko ukuthi kuze kungenele thina. Akuzona zonke izinto ezidinga umjolo show, akuzona zonke izinto ezidinga ukuthi thina size singenelele ezinye izinto ngayilungisa nje ninobabili ekhaya. But ke uma ukuthi unezinkinga ezijulile ezidinga thina ukuthi singenelele noma mhlawumbe uyasaba ukukhuluma nomuntu wakho ungayithemba yelo phone izofika iyelo ifike ikhulume nomuntu wakho mhlawumbe futhi ke umuntu oyelo okay bathumela i-email address umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare yona le channel kama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN iyelo phone sibonga kakhulu ukubukela kwakho